Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga lokhuzi. Thank you. Manini ke lokhuzi. Yebo. Ngifuna siqale sithandaze phela senze into kaNkulunkulu, into kaNkulunkulu. Manje manini ke. Ngizokwazi ukucimeza la ifoni yami, ngeke ngicimeze ibe siyahamba. Hayi baba, ngeke kuze. Hayi ngeke. Hey mkhulu. Angifuni phela silwi uNkulunkulu, sifuna siqale ngokuthandaza kodwa. Hey ucimeza la, kuyacimezeka la. Okay. Hayi manini ke, manini, wo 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 wo. Wo. Hey mkhulu. Asicimeze kodwa singacimezi sonke. Hayi ngeke la. Aha. Ngizobingelela ke bese ngihamba. Oh, hey lokhuza. Ngizokufica lapha esitolo. Ngizokufica lapha esitolo. Senkonzweni yethu la. Alright, usisihamba kwangona ngabamthweni. Noma kanjani kwenye. Alright. Eyi ucimeza ke. Angifuni ukumlinga uNkulunkulu kodwa ke. Manake. Akhe kuzothandaza mina. Yebo. Ey kodwa ngifuna ukumlinga uNkulunkulu. Hayi ungamlingi baba. Cela sihlonipheni guys, sibe into eyodwa. Okay, sithandazeni. Emagameni amathathu kwelikayise nelendoda ngaMoya Ongcwele. Jehova malusi elithemba, siyabonga ithi usiphe lona. Silalile savuka sinyamhlangeni nomphefumulo. Umsebenzi wakho uma uqala, sicela kube umsebenzi ozophefumulelwa wena, kube wena osigayidayo, kube wena oselulekayo. Konke sikwenza singakwenzi ngokwazi kwethu, singakwenzi ngokuhlakani kwethu. Nampa abantwana bakho bahlala emgwaqweni, banawo amakhaya, abanye banawo amakhaya. Sesikhulekela nje umusa ukuthi kuvele usizo. Abanamakhaya ivuke lento kanembeza ukuthi kufanele beye ekhaya, bexhumane nemindeni yabo. Sibalekelele ngayo yonke indlela ukuthi begcine befikile emndenini yabo. Abangenawo amakhaya begcine beyitholile indawo yokuhlala. Akuhle emehlweni akho ukuthi iy'ngane zakho zibe semgwaqweni ngalolu hlobo. Okuncane esinakho sizozama ukuthi sihlanganise imoya, sihlanganise ithemba ukuthi kusengenzeka. Noma bese bebona bephelelwe ithemba, kodwa kusengenzeka. Lokhu sicela egameni lakhe elingahlulwa lutho kuze kwephathe. Amen. Amen. Thank you. Siyabonga. Siyabonga. Hey. Silokhuzeleni ke, asihlephulelane nje kancane kancane, sidle sonke. Sibambe makuphela sobuya mhlawumbe sithenge ezinye futhi izinkwa. Ehhe. Bahlephulele sisomdala. Hlephulelane sithele udrink. Hlephulela mina kuqala. Yebo. Ngihlephulela kulesi. Uhlephulele mina kuqala. Umuthi kampu. Phela angithi mina umhlaba Oh khona sivule lapha sigme. Hlonipha nje baba wakho. Hayi Ngithi ufuna siyenze kahle, ungithelele lokhuza. Khipha ugwayi phela lokhuza. Enze emlomeni. Funa ngini? Thela lokho okubomvu. Thela lokho okubomvu. Ngithele. Umama ulandela kanjalo. Senzeni kahle nje. Senzeni kahle. Baba Samsa. Yebo. Eh? Eh, Namla inyawo phezulu ayime kancane sisanda ukudla. Yebo. Solo. Hayi kulungile cha umunye. La. Guys, woza phela olandelayo. Olandelayo. Ngiyakutebelelani nje. Yeah. How are you? Uma kuphela zothenga okunye okunye. Yeah, babe. Uzani bafundi. Uzani, uzani. Kancane nje sizothola sonke lokhu. Woza Sam. Four, babe. Thatha four. Sinkwa, sinkwa, sinkwa. Nakho kunye. Yebo. Ngapha. Napia. Sivula umuzi la. Njalo siyawuvala. Nje. Napia. Yebo, bhuti. Hayi nizothola. Ngolokhuza. Nizothola. Nizothola. Oh. Lokhuza. Okay, letha ngithelele. Letha ngithelele. Awungithelele la. Hayi, yo. Nganaso sinkusiphethe lokhuza. Hayi, lento singa. Hayi, lento singayifuza bakunikeza. Mawusuthela ubuyele eceleni. Ungafaki umhobholo he. Hawu bakithi. Ningaphindi bakithi. Nika lo uhamba ngenduku. Oh yes, yeah. Bese awusuthatha ibuhlehlo. Isinkwa bangasitholanga isinkwa. Isinkwa. Mana phela. Awulokhu. Hey. Right. Ungasitholanga isinkwa. Yenza nje. Wo. Shiyani eseni phela isinkwa. Nisibekile eceleni. Si ne drinkeni. Thatha i-drink. Beka lapha nizodla ekugcineni. Yes, yeah. Lapha. Yeah, phakaneke. Ha, lapho. Man mana asethu. Na upholoni lana basi. Sephula upholoni ha. Sidrink. Lapha. Faka nokwenu, yes, faka nokwenu. Yeah. Asincenge nje kancane. Hayi. Ngeke uphinde manje futhi ungafuni ukudedela ikhaphu manje. Isinkwa ayekho ufuna isinkwa omunye. Ngathi se Drink thina mfethu. Beka lapho please. Mana sikhona esinye isitolo la sithenge enye drink. Okay, ayekho odinga isinkwa bese omunye. Oh. Uthule woza la nguthule. I-drink baba kuphela ngalayo. Oh, i-drink. Iphi drink? Iphi le mali ye-drink madoda? Hey. Angifani. Kushoda i-drink. Hayi, nangu uzoyibamba. Funa sithumele no la ekhaya sibonga uzobuya. No, uthi uzoyithenga la. O 2 liter ma. Maphuma 2, kulungi maphuma 3. Funa sithumele no la. Funa sithumele no la. Ne? Ukusheba mhlawumbe. Mama? Isinkwa sisisele sodwa. Oh, sikusethinkwa sodwa. Okay, ngizonenzela okwehlukile. Ngizonenzela. Ngizohamba niyothenga nima sesihambile. Alright, kulungile. Nina ngosisi abadala nina. Yosisi bethu bala. Now umuzi lo muzi is officially opened lo. Masifika siwela ama suburb. Sila. Nina into ezokwenzeka nina no-two bade niphaka ngizonikeza nihambe niyothenga. Okay. Yes, sihlala nje relaxana konke khona sinikeza abantu badle mawenza senza umsebenzi. Okay, manako othi ngibone ebhakedeni kukhona nokunye. Banike ngiyabuya ngisakhona ngahamba. Sidle. Hawu, seyiwasha lokhuza. Hey, wena lokhuza useyiwasha. Manje bawusele iyona indlela umuntu aphila ngayo le. Manje ngiyabona usabhizi angakuphazamisi ngoba ngiyayibona ingcolile. Angihlale phezu komsebenzi. Hlala phezu kwayo, ngiyabuya mina ngahamba. Ingane zenu lezi. Eyenu le. Kodwa beqoqekile. Bazoyikhomba indlela ekhaya la. Bazoyikhomba, bazoyiyela. Hayi, ngisafuna beyothenga okunye. Uyaphi manje? Uyaphi? Ningaqali nihambe nje, ningaqali wo. Safuna ukuthenga amanye ama-drink ngathi kuyashoda shoda. Asezini. Eyeza ama-drink. Oh. Azoba enough. Okay. All right, kulungile. Ngiyeza ya ngiyeza kwena baba. Okay. Oh sebuyaphinda. Oh. Wena ubani kanti lona usubakhuza kanje sisomncane? Ubani wena? Amanda Mkhize. Kuphi ekhaya? Hammersdale. EHammersdale. Ekhaya khona ba? Khona ugogo uma ushone eJoburg. Manje yini ekubeka la emgwaqweni? Ish. It's a long story baba ngoba lento angithandi ukuthi ngixoke kanje ngoba uma uzoyazi gcina ngokuthi ayazi uma ngingamluza ngisho umluzi ngoba unesifo senhliziyo. Oh yes, ungaqala, ungaqala. Ngesonto ngizobuya. Ngifuna ukuthi ngikufice la. Khona soyixoxa nje eceleni kahle ungixoxele kahle. Yes? Yeah. Okay. Hayi, sekuwani umsindo manje. Maningi. Asinendaba uzoyizela. Maningi pelukulu. Oh. Ungalwi. Oh, uphi umuntu wakho? Hamba umbize ezilana. Oh. Uphi umuntu wakho? Okay, thatha i-drink. Oh, mnikezeni phela umuntu wakhe. Yebo. Mteteleni phela umuntu wakhe bakithi naye adle. Seko right. Uyabona ke? Ngizokwenza nje. Ngifuna nihambe niyothenga ukudla. Yebo baba. Nobabili. Eninike imali eningi ngoba ngiyazi ukuthi nizohamba niyothenga iMorocco. Le mali le noba yi-2. Soba u2. Noba u-2 nosisi abadala ngizonifica la Sunday. Ngifuna sifike sidle futhi la Sunday. Yes, yeah, Sunday. Nini? Ngizondla ngobusho baba. Yes, ningahambi yes. Yebo. Wena udaba lwakho ngithe ngifuna ini ngisawufuna umzali Umzali omdala. omdala ozosiza ukuthi udaba lwakho, udaba lwakho, udaba lwakhe, udaba lwakho. Wonke umuntu khona nangomunye nangothe woza mbaba, woza mfana wami. Nangomunye. Yeah. Na nangomunye. Ngizonifica Sunday, ngicela ukufica la Sunday. Yeah. Baba ushilo ubaba. Ngesonto. Hayi mana wo wo wo. Sadila nosisi abadala wena udaba lakho sazoluxoxa. Osisi.